Siyanibingelela nonke abalaleli nababukeli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe lamanje elimbi ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi elingcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu, njengoba sishonyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi isambulo uJesu Kristu esekunikezile ufakazi, ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekulungeni nasebungcweleni obukuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cell phone number noma WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise lokhu uMoya oNgcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokuthi upress notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni obukuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyishunyayezwa nayifundisa, ukube ngabe iyafakazelwa yena uMoya oNgcwele noKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini ngalosuku namhlanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasunayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Izondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, uMoya oNgcwele esihola ekhazimuliswa, yena othembekile ngaso sonke isikhathi. Makabonge uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Sheshisani bazalwane, nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristu. Siloku simile kuyisisekelo amabhesha akho kanjani? Siloku simile kusona isisekelo egameni lika Jesu Kristu, sokumbonga nokumdumisa nokuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kwaBaba. Siloku sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphatisi egameni lika Jesu Kristu. Namanje siyambonga uNkulunkulu ngomusa asenzele wona ukuba sikwazi ukuma la sithule ubufakazi ngamandla akhe kulokuphila kwethu esikukho njengamanje, lapho khona sihlezi kulomzimba wesikhashana kuthiwa amadokodo,
sisebenzela inkazimulo nemizimba yaphakade ukuba konke kwalemhlabeni kuhambisana nenkanuko yenyama njengokuba uNkulunkulu esidalile wathi masizalane esande sigcwalise umhlaba kepha kwangayona inhloso yakhe ukuthi sife njengoba futhi nabapostoli besho bethi akuyona inhloso yakhe ukuthi sibhubhe kepha sifinyelele sonke kuphendukeni ukuze sisindiswe ngokuba lo mhlaba esiphila kuwona uyadlula uza kudlula nakho konke phakathi abaningi badlulile obaba ngisho abaprofeti abakhona eBhayibhelini so akekho ngathi lemhlabeni uzohlala uthi uNkulunkulu usuku lunye lifana neminyaka eyinkulungwane iminyaka eyinkulungwane ifana nosuku olulodwa iminyaka eyizinkulungwane ifana nosuku olulodwa kepha ke uAdam oyena oqala wahluleka uqeda usuku noNkulunkulu wahlala iminyaka ewu930 futhi amakhulu ayishiyagalolunye namashumi amathathu awaphila lemhlabeni eminyaka uAdam okusho ukuthi akekho sekwaqeda usuku noNkulunkulu ayikho futhi inyama yophinda ukwazi ukuqeda usuku noNkulunkulu ngakho kulesikhathi njengoba uNkulunkulu ethi umphefumulo wakhe awusayohlala isikhathi eside enyameni ngoba umuntu uyisoni umuntu inhliziyo yakhe ikhohlakele nanokuthi umuntu uyinyama wayinciphisa iminyaka kusuka kubona 900 kwaze kwafika ku180 127 to 120 mawufinyelele ku120 usuke sowuyinto engenamsebenzi nje sokuthi uyaphila abanye abasaboni abanamazinyo abasakwazi ukuhamba ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayinciphisa iminyaka yomuntu emhlabeni so thina esikhona njengamanje simelwe ukuthi sikholwe yizwi kuphela abangaphambili ekuyibona abanikwa izwi ukuqala bona kwakumele bagcine umthetho owakhombisa ukuthi uNkulunkulu ukhona ngezibonakaliso ke ezazivela ukuthi uNkulunkulu babethi abaprofeti mebenza ialtare uqala kuyena uAbraham uNkulunkulu menza ialtare uAbraham menza ialtare uNkulunkulu uyamtshela akalenze kanjani alenze ethe meselenzile bese kwahluba umnyama kuyena ufike iphupho uNkulunkulu akhulume naye ukuthi ke uza kwenza isivumelwano naye njengokusho ke kwaNkulunkulu ekhuluma naye uAbraham bese emva kwalokho kwehle umlilo ezulwini uhangule yonke inyama lokho kwakusibonakaliso ukuthi uNkulunkulu ukhona engaqedi lapho nasehlani ukhuluma nabo umlomo nomlomo noma ubuso nobuso bonke ababekhona entabeni uMoses ekhuluma noNkulunkulu njengoba ngikhuluma nje uNkulunkulu aphendule bakhulume kepha abanye uthi uyofika ngephupho kepha entabeni ngalesikhathi sebabizile zobanika imiyalelo ukhuluma nabo sefweni kuphuma umlilo lokho kusibonakaliso futhi ukuthi uNkulunkulu ukhona ziningi izibonakaliso abaprofeti ababehamba noNkulunkulu behamba ngezwi lakhe babenza izinto ezikhombisayo ukuthi uNkulunkulu ukhona engangokuba uNkulunkulu baphathisa izwi lesiprofeti kwezinto ayezozenza nokufika kwakhe emhlabeni ukuze akhombise abantu ukuthi ukhona so bona kwakumele ngenxa yesono sabo nokuphila kwabo ngaleso sikhathi uNkulunkulu engakofiki kepha bakhombisa ukuthi ukhona webagade ngomthetho ukuthi umuntu owonayo ngizodila naye ngalolu hlobo nginika phakathi kwenu umthetho wokuthi umuntu okanje nokanje anombulala nomshisa nomgcoba ngamatshe anomlengisa esihlahleni isigwebo sakhe yileso kepha ke manje ngenxa yokukhohlakala kwethu bantu uNkulunkulu wayesethatha isahlulelo emhlabeni ngakho ezizela yena ukuzothatha ukwahlulela ngoba ufuka sikhombise bese efikile Juda efika phakathi kwawo
njengokuba eshilo embhalweni ekhuluma kuba prophet bonke, ekhuluma kuMoses, ekhuluma kuEsaya, ekhuluma kuSamuel, ekhuluma nakuJeremiah, ekhuluma koJoel nakoHabakukhi nakoMalaki. Ukhuluma ukuthi uyeza, kepha ekuzeni kwakhe uzothumela umuntu ozofika azomemeza kuqala ehlane ezoqondisa indlela zikaNkulunkulu. So uthi mase kugcwalisa lokho esefika ngendodana yakhe njengoba ekhuluma kuIsaya eyiqambile igama wathi igama layo uEmmanuel. Bese kuthola wathi Emmanuel ukuthi uNkulunkulu nathi. Bese eqambile igama lakhe lendodana liqhamuka kaNkulunkulu ukuthi yena ungumhlengi uJesu. So yena mase efikile kuJesu ufike abe umntwana enyameni. Bathi uyakhula uJesu, uNkulunkulu akakhuli ngokuba konke kuqhamuke ngayo. uNkulunkulu ungumoya waphakade, akanasiqala akanasiphetho. Mase efikile kuNkulunkulu seyikhulile indodana seneminyaka ewu30 sebhabhadisiwe, bese wehlela umoya oyingcwele kaNkulunkulu wehlele kuyona. uNkulunkulu mase aqale lapho ukusebenza imisebenzi yakhe. So ufika emhlabeni azogcwalisa konke njengoba ethi uzogcwalisa umthetho nabaprofeti. Kwenzeke konke okwakhulunyiwe ngaye kwincwadi kaMoses, kwincwadi yabaprofeti nakwincwadi yamahubo. Bese emva kwaloko abethelwe avuke ngosuku lwesithathu, akhazimule 40 days noma izinsuku ezingama40 ehle nabafundi bakhe bavula ukuqonda ngembhalo, ngokwembhalo lebikhona ukuthi makukhulunywa lapha kule ncwadi kuthiwa kukhulunywa lokho kusho ukuthi kukhulunywa ngaye. So manje na ke usethi meseke siphambanweni ngoba phela mefika enze isibonakalisa amaJuda, abaFarisi, abaSadusi, abapriesti nezikhulu zakaIsrael azivumelani naye ngenxa zokuthi zibona ukuthi uyazikhukhumeza ngokuthi uzibiza ngendodana kaNkulunkulu 1, futhi ufika emhlabeni azothethelela izono 2, ufika alulamisa abantu ngesabatha 3, afika athi ngesabatha kubalekile ukuthi ke umuntu enze okuhle hayi okubi 4. Zonke lezo zinto ziyabacasula. Uma ezibonakaliso bayahlangana bathi lo muntu uzophendula izwi liphendulele kuyena. So leyo nto leyo ayibaphathi kahle abaFarisi nabaSadusi nabapriest abakhulu nezikhulu zakwaIsrael. Ingakho bamahlulela uJesu ngendlela engeyona. So uma ethi ke ulethe isahlulelo emhlabeni ubashiya nezwi njengoba napha kwincwadi yaJohana abatshela ukuthi ke nina anibona bakababa ngoba izwi anilizwa. Yiloko enicasha ngoMoses, noMoses uyanimangalela ukuthi nina nazani naye, kepha nicasha ngomthetho. So manje uJesu meseke siphambanweni ke sahlulelwe ukuthi ukwahlulela ukuthatha kanjani ikhonto kumele uyiqondeke nayo futhi ebalekile. Ngesikhathi ebethelelwa into engekho bese yafa ngokwenyama, kuphume umphefumulo kulowo mzimba. Umzimba ufa makuphuma umphefumulo. uJesu wafa enyameni. Kuyafakaza futhi iBhayibheli leyo, incwadi yamaRoma. Wahamba ngokomoya, waya kwimphefumulo eboshiwe ematilongeni esihogweni. Wayoshumayela kuyona lo mphefumulo yangalesikhathi sikanoba salomhlaba lo wabhujiswa, labo bantu ababhujiswa ngamanzi, ukuze bonke abantu bahlulelwe. Kufakazelwa iBhayibheli ukuthi abaphilayo nabafileyo bazolizwa izwi lakhe. Ukuthi siyeza isikhathi nesikhathi isona manje ukhuluma ngehora. So ukwahlulelwa ke uJesu ukuthatha ngokuthi yangithi bamahlulele ngendlela engafanele, bamqambela amanga kwabiza ufakazi bamanga babekwa base bamahlulela ukuthi akalengiswe. So ngalesikhathi evuka ngosuku lesithathu yabakhombisa ukuthi emhlabeni abantu ababusa emhlabeni abakwazi ukwahlulela ngendlela efanele. Ingakho ke vuka ngamandla kaNkulunkulu ethatha ukwahlulela ukuthi manje impindiselo ngeyakhe. Masikholwe yizwi alilethile emhlabeni ukuba bonke abakholwa yizwi alifundisile bayoba nokuphila njengaye. So akasekho umuntu onelungelo lokuthi alahle umuntu emhlabeni
amshise, amgcobe ngamatshe, amlengise emthini noma amdingise. So manje isigwebo esikaNkulunkulu njengoba ekhuluma ngesihogo nje ukhuluma ngendawo lapho khona bonke abantu abangalenzi nabangalizwa izwi lakhe, abangakholwa izwi lakhe baya khona. Ukuthathe kanjalo kuJesu ukwahlulela emhlabeni. Uyena manje othi uma esebuya ngenkazimulo yakhe uyohlala esihlalweni sakhe senkazimulo nezingilosi ezivele ezulwini. Efika ke lapho ke khona yobe eseqoqa khona zonke izizwe azahlukanisi sezokwahlulela. Uyena amahluleli wokugcina uJesu. Uyena ulizwi. So ngizwile ke ngomunye umfowethu ke uthi kukhona umfundisi okuthiwa umfundisi uZikhali noma upastor Zikhali noma ubishop uZikhali angimazi. Angazi noma khona umaziyo la endlini ngani manje amazi but ke ngizwile uthi uJesu akafanga futhi akazalwanga. Angazi ke ukuthi mhlambe imfundisi ibe kanjani. Ngisazokwenza uphenyo nami ngizitholele. Ngibe sengikhuluma kahle ngayo ngoba ngokwembhalo iBhayibheli liyafakaza ngokuzalwa kukaJesu. iBhayibheli liyafakaza ngokufa kukaJesu. Sikhuluma ngoJesu. Amen. Owafika emhlabeni, wazalwa ngamandla kaNkulunkulu. Wafa. Wavuka ngamandla kaNkulunkulu. Ubezulweni uyabuya. So lokho sisazogibela nje kahle sokuthola ukuthi iqhamuka kanjani bese siyakudingida sinitshela ngoba bechaza umfowethu uthi abantu abaningi sebegiya ngalonto ukuthi abantu abakholwayo baphikisa iBhayibheli. Noma ngabe ubani ozoqhamuka nenye imfundiso iBhayibheli liyazifakazela lithi noma ngabe kuthiwa ubani khona abantu abangena esikoleni ukuyofunda babafundisi. So bebeqhamuka nale information noma nolwazi oluthize olungafakazelwa iBhayibheli bazibona bawochwepheshe noma bawongqesta nalowo lwazi lona abaqhamuka nalo. Khona into ekumele ni-understand noma niqonde. Angishumayeleli udumo, angishumayeleli ukuveza into ezoba yintsha emadlebeni akho, ngishumayeleli ukuveza izinto eziphambi kwakho. Anginandaba ukuthi ubani ongizondayo, anginandaba ukuthi ubani ongithandayo, anginandaba ukuthi ubani ongirecommendayo. Ivangeli leli uJesu uthi uma besithanda abantu asibona bakhe. Angishumayeleli ukuthandwa yinina. Futhi angincengile uthando lwabantu. Ngifuna uthando lukaNkulunkulu. Lona ngilikhalela izinyembezi ngokuba lona ngifuna ukulizwa ngaphakathi kumina. Uthando lwabantu liyokwenza isimkhuba eyokuphambanisa nentando kaNkulunkulu. Ngakho ke into ekumele siqonde ukuthi la emgcweleni akekho ngaphezulu komunye. Sonke sibizelwe ukusibe ngcwele. Uyedwa umuntu ophelele uJesu Kristu. So uma sifuna ukufana noJesu sizokwenza lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini. Angikhathali uma ngabe kuthiwa umKristu ongakanani okade afundisa ngeBhayibheli. Uma eqamba amanga ngalo iBhayibheli sizomshaya ngalo futhi iBhayibheli. Aphindele levela khona noma nale mfundiso yakhe le avela nayo khona esihogweni. Ngoba wonke umuntu ophambana neBhayibheli usebenzela uSathane. Angikhathali ukuthi ngabe ubani. Mawuphambene neBhayibheli usebenzela uSathane. iBhayibheli kufanele umoya ingcwele okhuluma kwena hayi wena. Moya ingcwele bengakhulumi ngawe sokuzwa ngoba yini uzophambana nemfundiso engcwele. Abanomoya ingcwele nabafuna umoya ingcwele nabamazi umoya ingcwele bayangizwa. Kepha bangenayo yamuza uthini Jesu ncwadi kaJohane. Sahluko 8 from verse asike siqale from verse 25. Base bethi kuye, wena ungubani? Wathi kubo uJesu, lokhu enganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani. Kepha ongithumileyo uqinisile. Nami
engikuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. So kwenzeka kanjani ukuthi ugcina sowukhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini? Waphela uJesu konke akuzwe nguNkulunkulu ukufakaza ngeBhayibheli. You understand? So mina ngiphinda amazwi kaJesu njalo bengishumayela. Ayikho into enje engaqhamuka nayo. Uma ngiqhamuka nobufakazi obenzakalile empilweni yami, kufanele kufakazelwe imibhalo. Angikwazi ukuqhamuka nento ezophikisana neBhayibheli ngithi ubufakazi bukaNkulunkulu. Angikwazi ukwenza njalo. uJesu uthi uJesu izolo namhlanje naphakade. So yonke into esizwayo ngoJesu iqhamuka eBhayibhelini. uJesu noma kuthiwa eqhamuka ngesibonakaliso kwena uzofakaza ngeBhayibheli ukuthi amazwi amathi kanje encwadini engcwele. Bathi-ke sekunezimfundiso eziningi manje ezidunga ingqondo nokuqonda ukuze abantu bahambe ngokwezinkanuko zabafundisi abazifunela udumo, abathanda imali, abangenandaba nobungcwele. Abafundisi abaningi manje bashumayela udumo nokuthi nje babe nemali, babizwe emsakazweni, babizwe emshadweni, babizwe emaphathini, babizwe emcimbini yepolitiki, bawuhlela phambili. Ukhuluma ngabo uJesu bafana nabaFarisi kahle hle banamhlanje. Bathanda ukuswenka abafazi babo bawoJezebel. Bona bayilamadoda lawa izicebi ayedlula uLazarus ehlezi asesangweni. Iqiniso vele phela sizolikhuluma ngoba kusingengile. Yabona lalela lemhlabeni ngikutshelile mina ukuthi asizile kuzohlala ngenkani. Angikhathali ukuthi ngabe unesibindi esingakanani sokubulala, leso sibindi sakho sophelela emhlabeni. Esihogweni uyaphakathi sizophela leso sibindi. Ngokuba isibindi siphela ngalesikhathi unembeza wakho sowushiswe ngensimbi. Noma ngabe umfundisi, noma ngabe uyinkabi, noma ngabe umbulali, noma ngabe u-taxi man, noma ngabe uyini taxi owner, noma ngabe uyikhansela nezinkabi zakho. Lalela, lokujabula kwakho kwesikhashana, lamandla onawo kwesikhashana, khona into ngokwazi ukuyithinta umphefumulo. Ngayibulala inyama kepha umphefumulo ngeke uthinte. Ingakho singabe mina ngakho ngasabi ukukhuluma iqiniso mina. Anginandaba ukuthi ubani uthini noma mhlawumbe uzizwa kanjani. Kufanele ayeke ukwenza into engalungile, enze ukulunga phambi kwabantu. Uma ukuthi uzibiza ngomholi, uthi uhola ibandla, kufanele ukukhuluma iqiniso leBhayibhelini. Uthini uJesu? Base bethi kuye wena ungubani? Wathi kubo uJesu, lokhu enganitshela khona kwasekuqaleni, nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani. Kepha ongithumileyo uqinisile, nami engikuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. Kabazanga ukuthi ukukhuluma kube ngoyise. Wayesethi uJesu, nxa seniphakamisile indodana yomuntu, khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami. Kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile. Ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Ngenza njalo okuthandekayo kuye. Esakhuluma lokho, abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholwa nguye, uma nimi ezwini lami, ningabafundi bami isibili. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Bamphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina, asibonange sibe izigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yiloyo naloyo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho ke uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekileyo impela.
ngiyazi ukuthi niyinzalo kaAbraham niyinzalo kaAbraham ngokwenyama kepha nifuna ukungibulala kepha nina futhi inhliziyo zenu ziphambene noNkulunkulu ngokuba izwi lami ngokuba lingenandawo yini kini ngokuba izwi lami lingenandawo kini so abantu abaningi bamaKristu manje ngemlomo sekufana ukuba amaKristu ngenyama bathi izwi ekuyilona kumele lisebenze ezinhliziyweni alikho alinandawo ezinhliziyweni zabo bayachoma abantu ngoba amaKristu bayachoma abantu ngoba amaZulu bayachoma abantu ngoba amaXhosa bayachoma abantu ukuthi bakholwa kuphi bakholwa kaShembe eZayoni eLuthele eMaromini bayachoma ngamagama amabandla kepha izwi uthini uJesu ngokuba izwi lami lingenandawo kini izwi yabona kutshela mina uma ukuthi wena uthi ukholwa kaShembe noma ukholwa eZayoni noma eLuthele noma Church of the Holy Ghost kamoya noma ukholwa bathi yini Baptist Church noma ke ukholwa bathi yini Seven Adventist Church noma ukholwa Pentecostal noma ZCC uma ngishumayela yini ekuphatha kabi uma ukuthi nihamba ngalezwi leli iBhayibheli ifavor zingene ezulwini so angikwazi ukuthi mina ngizothi ngizokuziba lokho kubhalwe phansi eBhayibhelini izifebe abantu abangashadile abalana bodwa noma abahleli emkepitweni izifebe lezo obahosha ke badayisa ngomzimba basebenzisa ithempeli kaNkuluNkulu ukwenza imali ababhema ugwayi bashunqisa umzimba kaNkuluNkulu ngogwayi abadaka utshwala badakwa ithempeli likaNkuluNkulu abathakathayo bathakatha izidalwa zikaNkuluNkulu abafaka izwelo zokufakela bahlobisa ithempeli likaNkuluNkulu ngezinto zikaSathane abafaka amazinyo benza the same thing umzimba wakho uyithempeli likaNkuluNkulu uma uthatha lo mzimba umnikela entweni uNkulunkulu angakaza kudale nayo noma angayifuni wena ufebisa umzimba wakhe uthatha umzimba kaNkulunkulu wenza umzimba ubufebe feba notshwala feba namadoda feba nabanye abafana wenza isinengiso thatha umzimba wakho ufake iziphandla ufeba namadimoni feba noSathane abafuna ukushumayela kanje bayasaba ukuntshela lezi zinto lezi ngoba bayazi ukuthi nifuna ukufika esontweni niswenkile enconza nifaka amawigi ama-Brazilian hair kaSathane nifake open ezinziphweni nigqoke izingubo eziveza ama-cleavage eziveza amahlombe ezo one arm abashumayeli kanje ubani abafazi babo bagqoka kanjalo baphanda ubuso bafaka amashiya okufakela bafaka izinkombe zokufakela bese beqhamuke nobukhulu bebekhuluma bakhulume sengazi ukuthi khona into enhle abayivezayo ngoJesu akekho enye into yonke into la ongayifuni lela yekela ubomfundisi noma uzoqhubeka ube umfundisi kaSathane sokushaya ngalo futhi iBhayibheli angizelanga la ukuthi ngize ukuba personal mhlambe nginenkinga nawe nginenkinga namanga ngoba uNkulunkulu ngeke ngiyamkholwa bese emva lokho ngithi hayi uNkulunkulu uzomahlulela lisha sibe mbule isimsebenzi yeni lenza ayifana nokudala lokukhanya so besikhuluma iqiniso sikhuluma siyakutshela lento ekhuluma ayikho futhi noma uyenza ukuphenduka ungibuka kabi mina ngisho ngibophela uzunge wena mawungaphenduka esihogweni ngikhathana ukuthi ubani sifanele ukuphenduka sivuma ukuthi yabheda sivuma ukuthi siphumile endleleni umfazi wakho umeshumayela mhlalise phansi mongafuna ukuhlala phansi vala lelo bandla yokusiza ngani ukuthi uzozizwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho ngisaba abafazi benu kepha nesibindi sokuthi ngicushela abanye abafundisi nifuna ukubabulala umfazi wakho mase phezulu kwakhe ekamerweni ubona ukuthi hayi mawulahlekelwa uyenzo lahlekelwa ikona konke ngoba vele abafazi beni banigibela emakamerweni uNkulunkulu lento angayifuni into yenza ukuthi abese ekhanda lakho umfazi wakho manje sekamerweni uphezulu kwakho abafundisi ababodwa bonke labo bashoyo abathi bekhuluma emasontweni bathi ifleke izinto we must spice up things sinonke izinto ekamerweni phela khona kuzoba mnandi umshado ulast mawungaqhamuka uJesu nomshado uzophela khona nigibelana emakamerweni nilalisana kwezinja ngokuba limazi uJesu nina lalela alimazi uJesu nina
la uJesu uthi akanazi uthi ngokuba ninalo izwi lami manje ngikhuluma ngezwi mina wena ubasaleka wena ucikeka wena ngempela icike indaba neBhayibheli phakathi enalezwi leli lishoyo Ngikhuluma lokho ngikubonile mina kuBaba. So mina iBhayibheli izwi lami ngilibonayo kuBaba izwi likaNkulunkulu. Nani ke nenza lokho enikuzwile kuyihlo. Baphendula bathi kuye uBaba nguAbraham. So angithi abezwe usho kuqala uJesu wathi nelinzalo kabani kaAbraham yebo. Bathi nifuna ukungibulala yini ngoba izwi alikho. Yenzo lonto le izwi alikho. Kuba belikhona izwi bezokwazi izwi uAbraham uthi wezwe izwi kwabalelo kuyena njengokukholwa izwi kwafika izwi kuAbraham lathi phuma kwabakini uhambe la ngizokukhombisa khona wahamba ngezwi the same lizwi elikhuluma phakathi kwabo labantu abalizwa the same lizwi uMoses wayeshumayela ngalo likhuluma naye abalizwa. So namhlanje sekuthiwa amaKristu awazwale kodwa muzo ukhuluma ngabanye abafundisi angikhulumi ngabakunandaba nabo bathi ngidalula imisebenzi yabo. Akho mfundisi ozoba nomfazi ogqoka amabhlukwe athi uthunywa uJesu. Lo usebenzela uSathane iBhayibheli liyasho lithi ngokubizwa nalo niye ngabakayihlo. Ninobabuyi. Ningaliphatha igama likaJesu ushilo wathi abaprofeti abaningi bazofika basebenzisa igama lakhe ukwenza inzuzo. uJesu wathi kubo uma beningabantwana bakaAbraham uma ke beningabantwana bakaAbraham beniyakwenza imisebenzi kaAbraham. Yini imisebenzi kaAbraham? Akubona ukukholwa nokwenza izwi likaNkulunkulu. Abantu abaningi bayakholwa kepha abalazi futhi abalizwa abalenzi izwi kaNkulunkulu bayakholwa kepha abantu bayakholwa. So umehluko usekutheni ukholwa izwi noma ukholwa umfundisi. Ukholwa umfundisi noma ukholwa iziwasho zakhe. Ukholwa izwi noma ukholwa impepho. Ukholwa izwi noma ukholwa intambo esesinqeni. Isinqumo sakho. Ayikho into ozothi ungagxeki inkolo yethu, angigxeki inkolo yakho ngekutshela ukuthi yizeleza inomsebenzi. Umpostoli Paul ukhuluma the same thing efika eThempelini. Uthi ngizonifundisa ngoNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Ayikho into ayinhle ngathi ngiyayenza mina manje mengimla mshumayela. Ngikhuluma ngihamba emazwini abapostoli, emazwini kaJesu, emazwini kaNkulunkulu. Ngenxa ukuthi nilandela abafundisi abamavaka amagwala afukwe izilambathi. Ngibona mina ngathi ngiyinkinga phela. Ngibona ngathi mina oze nenkinga. Kanti mina ngizovula amehlo enu. Nigcwele bumnyameni. Niholwa izimpumputhe. Baniphendula izimpumputhe. Angikhathali ukuthi wafunda isikhathi esingakanani efunda uneziqu. Iziqu zakhe ezakaSathane, ezikaBaba wakhe uSathane. Thina sikhululwa ngeqiniso. Mina ngifuna iqiniso, ngifuna ukukhuluma nami ngitshela iqiniso. Mawuzolokhu ngiduduzwa ngamandla angisebenzi lonto leyo. Hayi nami njengawe ngisaqala kwayeke laphi. Angithi wabona kwazivumela uSathane akusebenzise. Waphuma endleleni. Iviki neviki ngima la. Angimeli la ukuthi ngifuna abantu bavume ukuthi hayi nginzima ngishumela kamnandi noma ngikhuluma iqiniso kahle. Abavume izwi balenze. Livume izwi ulenze ithele incwadi. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala nini? Ngifuna ukungibulala nini? Mina muntu onitshele iqiniso. Njani? Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina. Muntu onitshela iqiniso. So lo moya lo ogcwele emabandleni wempakamo kubafundisi bafuna ukubizwa ngabagcojo, bafuna ukubizwa ngezikhulu, bafuna ukwenzela izinto abantu, babancengile kubantu, bancencile abantu kubabenzela izinto. Ngamanje ngihlupheke. Kulungile ngihlupheke. Yazi kungcono ngihlupheke because ngiyazi ukuthi ukuhlupheka kwesikhashana ngoba zonke izinto engathi ngiyazifisa emhlabeni eziningi lazo uSathane uthola intuba yokuthi naye afake isandla sokuthi igcine ngona uNkulunkulu. Babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu kepha bona abavumi ukuyifukula ngomunwe wabo. Ezo lonto leyo abameli babopha imithwalo enzima lemhlabeni bathwalisa abantu izinto abangafuni ukuzenza bona
kepha batshela abantu ukuthi abazenze imthwalo enzima. Kepha imisebenzi yonke yabo bayenza ukuba babonwe ngabantu. Yonke into abayenzayo bayenzela ukubukwa. Yonke into abayenzayo bayenzela ukubukwa. So namhlanje siphila esikhathini lapho khona kuba ukuthi uthola umusa noma utholanga. Uma uthola umusa unyathela ngezinyawo okwakho lo noNkulunkulu. Kepha uma uthola umusa uthatha uwenza igugu ugcine njengento lithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu ufana nendoda ethole umhlaba onengcebo. Ihambe yodayisa konke nakho bese ibuzothenga lo mhlaba ukuba ibona ukubaluleka kwalowo mhlaba. Usho ukuthini? Usho ukuthi umuntu osindisiwe angadela konke ethole insindiso abambelele kwinsindiso. Angadela konke abambelele kwinsindiso. Ya but manje kumele ngidlile kumele ngenze ukuthi wena uyasibalela wena okufunayo wena. Uthi funa ukuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga ufune ukulunga. Uthi lezi zinto ziyakunezelelwa bathi hayi njengokucabanga kwakho. Uthi umbuso wami umusa wami ukwanele. Ekuthakathakeni amandla akhe ayapheleliswa. Kanjani na? Uma ukholwa kufika izikhathi ezinzima awubheka abantu ubheka uNkulunkulu. Uma kungenzeki lokho okufisa enhlizweni yakho awubheka abantu bheka uNkulunkulu. Inhliziyo ingumkhohlisi nombulali. Abantu befuna ukuzijabulisa bezibone bona bebalekile. Balalela izinhliziyo zabo. Ngeke uze uthi uzwe ngomoya ingcwele ungamazi ngokwezwi lakhe. Ngeke uzozwa izinto usathana kuhlebela zona uJesu umoya ingcwele ngoba kulungile emehlweni akho. Kepha awuma uconsult nomoya ingcwele ngokweqiniso uyathola ukuthi wena hayi indlela ohamba ngayo indlela efunwa inhliziyo yakho nenkanuko zakho. So baningi vele abafundisi manje ominister abaprofeti abavangeli abashumayeli abelusi abapostoli abaprofeti abaprofetikazi sebaze bavula amabandla abaprofetikazi sebebizwa ngomama umfundisi omama umprofeti senebandla lakhe. Kumhlungu ukuthi uyakholwa kepha futhi ungayazi into ekwenza ukholwe ukuthi nje uJesu kepha ngokwembhalo bese kutshela lo muntu okholayo angifunela incwadi lapha yakhe uIsaiah kusahluko 3 ngifuna uverse 12 khombise kawana bomama abaniholayo. Hayi ngabe uDipora nje naye wayefundisa abantu wayelalela wayenikwe izwi uNkulunkulu engazange azathiwa avula ibandla. Kwakunabapriest ababefundisa. Kwakunabaprofeti nawe umprofetikazi abaprofeti bangaqhotha bavula amabandla. Akukhuluma angikhumbula yodwa incwadi la abaprofeti. Babefika bashiye izwi kubantu bonke abaprofeti benza the same thing. Bakhona abaprofeti baphinde baba abapriest. Kepha ke ngoma office akhona njengoba kubenikiwe abonasifazane khohlwa ngisho usuthanda ngisho akhala inyembezi uthi uNkulunkulu ugcobela awugcotshwanga nakabodwa uNkulunkulu indoda ubeka amadoda ukuthi ahole ibandla lakhe azange abeka abafazi ababulawa umoya wenkohliso basivulela amabandla ngenkanuko. Uma kade indoda yakhe ihole ibandla ukwazi wena uzothatha isikhundla sayo khohlwa akukho neyodwa incwadi efakazela lokho. Ayikho neyodwa incwadi efakazela lo nto leyo. So uma ukuthi ulesikhundla sokuba umama umbishop noma umama umshumayeli noma umama umvangeli siye phansi sosikhundla ehlela phansi bengekho amadoda alivaleni lo bandla. Nokwenza kanjani ukuthi ibandla lihole umuntu wesifazane? uNkulunkulu akathumelanga eGibhithe losifazane. Wathumela uMoses. uNkulunkulu ngesikhathi ethumela abaprofeti wathumela amadoda abaprofetikazi babengathunywanga njengamadoda. Ezwa la nangu Samuel uyazalwa uzalela ukuthi ahlale ethempelini akhulele khona ayokhonza ethempelini aphinde abe umprofeti futhi ethempelini. Incwadi uExodus isahluko 28 verse 1
sondeza kuwe uAaron umfowenu namadodana akhe phakathi kwabantwana bakwaIsrayeli ukuba bangikhonze esikhundleni sobupristi. Yayizwa lonto leyo. Yayizwa lonto leyo. Ngitshela umuntu wesifazane, uMiriam usisikaMoses wayumprofetikazi, azange agcotshwe ukuthi abe umpriest. Ngakho ngithi uMoses wayumprofeti ekhuluma noNkulunkulu ngqo, eholi bandla ke yena. Lonke ibandla lakaIsrael. Yapha kunabantu ekumele babeke ukuthi bayokhonza kuphi eTabernacle. Nginike owesifazane oyedwa eTabernacle. Ngifuna oyedwa owesifazane wayema lapha kwiTabernacle noma ealtare ashise imishiso leyo eshiswa emhlatsheni. uAaron umfowenu namadodana akhe phakathi kwabantwana bakaIsrayeli ukuba bangikhonze esikhundleni sobupristi. So ubekwa amadoda weak ebuthaka engenamsebenzi ahlala ejuza amathe ajulukisa umbala lapha esontweni. Awunamsebenzi namadoda angenamsebenzi. Nihola abafazi. Nihola abafazi. Nawe ndoda ethi ke unebandla uhola nomfazi wakho, elakho nomfazi wakho lobandla. Kho bandla lahola indoda nomfazi. uNkulunkulu unike umthetho indoda. Ingakho ethi ke kuEva indoda yakhe yakubusa phezulu. Ingakho incwadi ithi imvumelo wesifazane ukuba fundisa noma busa phezulu kwendoda. Angimvumelo wesifazane ukuthi ame phakathi kwabandla. Uma khona afuna ukuyifunda noma afuna ukuyibuza akabuze kwindoda yakhe ekhaya. Owesifazane makafunde ukuthula. So nina nifuna ukufunda ukuthobeka. Nifundisa ngalo Jesu lesikhuluma ngaye ezweni. Kepha niphambana nezwi lakhe. Bathi mina ngekhanda liqinile, bathi mina nginenkani, akho nkani. IBhayibheli elikhulumayo. Wayemele mvumele wena ngoba naku ngifuna ukujabulisa wena, uba wena. Makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Alifundi lokho. Ngakho ke khona basindisiwe begolozela amadoda abo ngoba basakwazi ukuthobela uNkulunkulu. Uzoyithobela kanjani? Uzoyithobela kanjani indoda yakho? Uzoyithobela kanjani indoda yakho ufuna ukuthobela uNkulunkulu? Ngizosabisa mina. Mina ngisabi umuntu mina. Ukuhlonipha ngiyahlonipha but ukusaba ngisabi mina. Ngoba yini ongenzela yona? Ungisabisa kwakho ungibuke kabi, ungibophela uzunge. Ngophela amanqine enyathi konke lokho kuyizeleze uzodila nayo inyama le. Mphefumulo ukuthi indabono wakho awukwazi udale lutho. Amen. Ngaliqamba ibandla lakho emhlabeni. Uzophela emhlabeni. Nina madoda ni weak. Lo ngitshela nje. Akho ndoda ezovuma umuntu wesifazane azoma la engempela ethi noNkulunkulu ethi yamazi uNkulunkulu. Lokho lithi nyameni. Ngoba naku ni weak niyazingengela ezikhundle emabandleni. Kepha ngimvumelo wesifazane ukuba afundise. Angimvumelo wesifazane ukubafundisa. Nokuba abuse phezulu kwendoda. Bese thini incwadi yaIsaya sahluko 3 verse 12. Ngabo besifazane. Abantu bami ke. Abantu uNkulunkulu yamuza uNkulunkulu ngifuna understand ukuthi ukhuluma uNkulunkulu ukuthi abantu bami ke. Izingane ziyabacindezela. Nabesifazane bayababusa. Abesifazane bayanimbusa. Awufunda ukuthi kuvumelekile ukuthi ke umuntu wesifazane abusa indoda lapha kwincwadi yeGenesis sahluko 3 verse 17 and 18 if I'm not mistaken. Ngifuna ukubheka phela ngokweBhayibheli kuvumelekile ukuthi amadoda avumelekile ukubuswa abantu besifazane. Mawukuthi unenkinga nalentshumayelo fanele uNkulunkulu umtshele kulo mfana uyabheda. Ngoba abafundisi benimanqambela bangabathi ngithole iphone call uNkulunkulu. Namhlanje uthe lesonto lizophuma imali engaka sifuneke sihlanganise imali. Awayinto engikhuluma ngayo ukuthi lefanele kuphenduka abantu lesontweni. Into abanendaba la kuntshela ukuthi ngalesikhathi abantu sebekuhleka uNkulunkulu uyavela kuqhamuke avela kuphakamise bakubuke bonke. Sebenza lonto imfucuza lonto leyo. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu verse 16. Wathi kowesifazane ngizakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhuleleni kwakho. Uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Ukunqanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho yona iyakukubusa. Manje ngitshela ukuthini uzothatha indoda yakhe yakubusa indoda ethi yona ebusayo phezulu komfazi angikathali ukuba utheni. Ngiqedile nginika incwadi yaseKorinte sahluko 14 verse 34.
Incwadi yokuqala seKorinte because manje bazothi ke ngithi ukhuluma ngendoda yakhe angiqedile ke ukuthi ufuna usho njalo. Ufuna ukufakazela ngeBhayibheli bese kuvala umlomo uhlale phansi ufunda ukuthobeka kuNkulunkulu ngaphambi kokuthi ufunde ukuthobeka endodeni yakho. Incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 14 verse 34 bright. Abesifazane mabathule emabandleni. Kuphi? Mabathule emabandleni. Obani bona? Abesifazane mabathule emabandleni. Uzongitshela ukuthini ethi hayi kumekuthiwa amadoda ewodwa kwasho uNsibande wathi hayi mekuthiwa amadoda ahlangene ewodwa besifazane akathule. Kubhalwe ibhloko ngifuna eBhayibhelini. Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume. Kuthiwa emakhulunywa kuthiwa emabandleni kaNkulunkulu. Ngifuna izoveza futhi lento engisho egcineni. Angithi hayi ngishoyo emabandleni kabani kaNkulunkulu. Kepha mabazithobe. Kepha mabafunde ukwenza njani? Mabazithobe ngokuba usho njalo nomthetho. Usho bani? Usho njalo nomthetho. Akusho umhlengi. Usho njalo nomthetho. Akusho uNkosi. Usho njalo nomthetho. Usho umthetho. Uma ke bethanda befuna ukufunda noma bethanda ukufunda utho babuze emadodeni abo emakhaya. So wena mama umfundisi nawe baba umfundisi kwakhana nyonile umfazi wakho manje usephambi kwamadoda manje ebandleni ufunde la ndaba zo Sunday school umfana omncane uyindoda uzokhula abe indoda. Akomle sifazane kumele ukuthi uzofundisa uSunday school la. Angivumi leyo ngoba lithi iBhayibheli akafanele abuse phezu kwendoda. Wonke ethi hayi umfana omncane bese ekhulile noma kuthiwa kuzelweni akuzalwe indoda. Kuzalwe indoda indaba Sunday school akomle sifazane kumele ahambe usifundisa Sunday school. Kufanele kube indoda efundisa ufundisa ukuthi nakusasa yazi ukuthi lengane emekhulu uholwa umuntu wesilisa. Amadoda amaningi alandela lesifazane ngoba vele uSunday school bebeholwa umama. Ningakho ngayibona inkinga. Ngisho iBhayibheli likhuluma nawe into eqondile. Bathi hayi nje mina ngingakhula ngaye nje. Ngakho wawisidididi ngaso sikhathi ongazili lutho. So uyalazi iqiniso libhalwe phansi eBhayibhelini namukele. Ithini? Abesifazane awuzophini into eyodwa. Ngokuba kabavunyelwe ukuba awuzophini into eyodwa bright. Kepha mabazithobe njengokuba usho njalo nomthetho. Uma bethanda ukufunda utho mababuze emadodeni abo emakhaya. Ngokuba kuyihlazo ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Kuyihlazo ukuthi akhulume kuphi? Ebandleni. Kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane azoma la. Ugogo wakho noma wakho no-anti wakho nosisi wakho bazoma la. Bachumayela lalela ngamane kuthiwa khona umuntu ohleli la bahambile bonke ngizoma la ngiphinde ngishumayele the same thing kodwa ngishumayela abantu mina ngishumayela ukuthi uNkulunkulu asindise abantu imphefumulo yabo nina ngishumayela ukuthi igcwele ihlale emabandleni ngoba nabo nisebenza imali umehluko phakathi kwami nawe yilowo ukhathalele ukuthenjwa ngabantu ithemba lakho lingabi kumina ithemba lakho mali kumfundisi lifile. You understand? Konje izwi likaNkulunkulu laphuma kinina na? Nokuba lafika kinina nodwa. Uma umuntu ethi ungumprofeti noma ethi ungowomoya makaqonde ukuthi lokhu enginilobela khona kungumyalo wenkosi. Umyalo wenkosi. Kepha uma umuntu engazi makahlale engazi. Ngakho ke bazalwane bami zondelelani kuprofeti. Hayi ngeke akwazi khuluma izinto ezithu engahlangani. Sahluko 14 verse 34 to 35 36. Verse 36. Konje izwi likaNkulunkulu laphuma kinina na? Nokuba lafika kinina nodwa. Uma umuntu ethi ungumprofeti noma ethi ungowomoya makaqonde ukuthi lokhu enginilobela khona kungumyalo wenkosi. Kungumyalo kaNkulunkulu. So we understand ukuthi kukhulunywa ngebandla likaBala. Kukhulunywa ngebandla likaBala bekuthi umyalo wenkosi lo. Asikhulumi ngokuthi umyalo kabani mhlawumbe ukukhulunywa ngompostoli. Umpostoli ukhomba bani? Akhomba inkosi. So indaba lithi hayi umpostoli Paul yena weqonda ukuthi amabandleni aseKorinte wekhuluma nawo
lokho kwale bandla lakho ngifuna kona ke ngokweBhayibheli ngikhombise kona ukuthi kuphi kona ngokweBhayibheli. Ngoba ngiyathanda ukuthi bese namele ukufundela ezikoleni ize nale theory yakhona ebhedayo umsangane ebolile eninukayo bese nifika nayo la nizositshela ukuthi hayi wayikhuluma nabantu abathize ukhuluma nabathize kubhalwe kuphi kweBhayibheli nangekho okwasathane lokho. Angikwazi ukuthatha into engekho eBhayibhelini mina ngithi ayikhona. Ekubeni ngithi ngikholwa izwi likhama ngeBhayibheli. Liyakutshela lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 15 verse 4 lithi bonke okulotshiwe ngaphambilini kulotshwe bani thina. Iphinde futhi kwincwadi yokuqala seKorinte sahluko 10 ifinde ikuvezele futhi ukuthi lezi zinto zenziwa zaba isibonelo ukuze nathi sibone ukuthi ke uNkulunkulu ufuna sihambe kanjani naye. So yonke into eseBhayibhelini isibonelo esinesifundo. Indaba enesifundo. Mawufunda iBhayibheli ungenamoya ingcwele uyafunda nje awikho into oyifundayo. Ufundela ukuthi wazi umlando. Lapho kumuntu onomoya ingcwele nohola umoya ingcwele ufunda bese athola isifundo. Understand? Umlando onesifundo. iBhayibheli. Mawukuthi awufundi lutho ngeBhayibheli uyafunda ube nentshisekelo kepha hayi ngokuqonda. Asidlali uMasidozi ngeBhayibheli. Uma uhola umuntu wesifazane ithini incwadi kwincwadi yaIsaya sahluko 3 verse 13 ithi wo bantu bami labantu besifazane abaniholayo bayandukisa abanilahlekisa emkhondweni. You understand? You understand? Abantu bami ke izingane ziyabacindezela nabesifazane bayababusa. Oh bantu bami abaniholayo banjani bayanidukisa bachitha indlela yemikhondo yakho. Bachitha indlela kaNkulunkulu nendlela ile lo kumele uhambe khona bayidukisa. Akekho noyedwa umuntu wesifazane ofanele ukushumayela ebandleni. Angikhathali uma kuthuza izwi nobizo ngakana lihlala phansi. Inkinga yena nifuna ukuthobeka. Nifuna ukucontrola izingane zele emakhaya ziyanilawula. Ingane zele emakhaya ziyanilawula. Ziyabacindezela nabesifazane bayababusa. Nabesifazane ukuthi ikhombisa ukuthi yonke into iphambene manje. Kusuka ekhaya kuze kuzofika ebandleni. Ithele incwadi yokuqala kaIsaya, incwadi yaIsaya sahluko 1 verse 3. Futhi ukutshela ithi lonke ikhanda liyagula. Incwadi uIsaya sahluko sokuqala verse 3. Yes. Inkabi ayimazi umniniyo. Angisamazi uNkulunkulu. Nembongolo umkhombe umnikazi. uIsrael akazi isizwe sami asiqondi. Angisamazi uNkulunkulu. Hawu sizwe. Sizwe esigcwele isono. Bantu abasindwe ngububi. Bantu nihleze kubini sebuze baphenduka umthwalo kithi. Nzalo yababi. Bantwana abonakeleyo. Yes. Bamshiyile uJehova. Bashiye izwi. Bamdelela ongcwele kaIsrael. Bathatha kancane izwi baphakamisa abafundisi. Babuyela emumva. Seniphindele eGibhithe esonweni. Ningabe lisashaya kuphi? Ukuphi manje lo sazoshaya khona ingakho ngithi uJesu kwahlulela ukuthathile. Izwi lakhe sekuyiyona intonga ekhona manje shaya isono. Manje uyabuza ukuthi mekuthiwa nishaya ngomthetho kahle hle ngabe nisashaya kuphi? Nisaqhubeka ukwambuka na? Niyaqhubeka siyabhebhetheka esonweni. Lonke ikhanda liyagula. Lonke ezolonto leyo umbishop uyagula. Usethatha umfazi wesithathu. Lo wokuqala uyaphila, lo wesibili uyaphila. Umfundisi uyagula. Udlongula ingane zabantombazane uyazimithisa. Usazikhipha izisu. Umfundisi uyagula. Udlongula ingane zabafana uqhubha ukuthabana esontweni. Umama uyagula. Akafuni ukuthobela izwi likaNkulunkulu, ubusa indoda yakhe. Lonke ikhanda liyagula. Izingane ziyagula. Azilawuleke emakhaya zilandela ubufebe nokhohlakala kwasezweni. Ubutabane emakhaya. Then uzothatha umfazi wakhe ukuthi ame la, egqoka ibhlukwe, efaka amacici, efaka ama-crocs, egqokise nje kwaJezebel isifebe esikhulu, umahosha unondindwa. Lezi nzipho ezinde ngathi nje usebenza umsebenzi engayazi.
nayo yonke inhliziyo ibuthakathaka. Nawe ngoba ugqoka isudu ebizayo kuthiwa nje i-couple or umfundisi nomfundisikazi by couple, a best couple in the church. Bambiza nge-first lady. I-first lady mongayazi u-Eva. Hallelujah. Uyena first lady. Futhi usezulwini mekuthi ngohamba ngendlela kaNkulunkulu. Kepha sazi ukuthi uphansi enhlabathini. Ngokwenyama. Yona first lady. Akho first lady esontweni. Njengoba ngekho first gentleman. Bible ngifuna understand ukuthi lithini mekuthi likhuluma ngabantu abakholwayo kwincwadi yaMateyu sahluko 23 verse 12 lapho khona uJesu abatshela ukuthi manje kunina amakhono ukuthi uthanda ukuhlakanipha nokuqonda. Kepha iloyo naloyo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, naloyo ozithobayo uza kuphakanyiswa. Maye kini babhali nabafarisi bazenzisi. Awuhlahle kancane uqala ku verse 9. Futhi ningabizwa ngokuthi abaholi. Yes. Ngokuba munye umholi wenu uKristu. Kodwa omkhulu kini akabe yisikhonzi senu. Makabe yini? Akabe yisikhonzi senu. So umuntu wesikhonzi wenza umsebenzi njengoba uJesu ayenza efakaza lapha kwincwadi yaJohane sahluko 13. Ngifuna from verse 7. Ncwadi yaJohane angithi ukuthi makabe yisikhonzi sengifuna ukufakaza ukuthi uJesu uthini yena uqobo lwakhe njengoba bethi bambiza ngenkosi yebo uyona kepha akafikanga wasenza inkosi emhlabeni. Verse 7. Incwadi ngokaMateyu sahluko 13 verse 7. Sahluko incwadi kaJohane sahluko 13 verse 7. Yes. uJesu waphendula wathi kuye, lokhu engikwenzayo awukwazi manje, kodwa uza kuqonda emva kwalokho. uPetru wathi kuye, awusoze wageza izinyawo zami naphakade. uJesu waphendula wathi, uma ngingakugezi awunasabelo nami. uSimon Petru wathi kuye, Nkosi, akungabi izinyawo zodwa kepha nezandla nekhanda. uJesu wathi kuye, ogeziweyo kadingi lutho kuphela ukugezwa izinyawo, kepha ugezekile wonke. Nina ke nigezekile kodwa angisho nonke, ngokuba emazi obeza kumkhaphela ungalokho athi anigezekile nonke. Esegezile izinyawo zabo. Okay, esegezile izinyawo zabo uthini? Wathabatha izingubo zakhe wabuye wahlala wathi kubo, Yes. Niyakwazi yini engikwenzile kini na? Ningibiza nithi mfundisi. Nithi mfundisi, Nkosi. Nisho kahle. Yes. Ngokuba ngiyikho. Yes. Uma ke mina inkosi nomfundisi ngigezile izinyawo zenu, nani ke nefanele ukugezana izinyawo, ngokuba ngininikile isibonelo ukuba nenze nani njengokuba ngenzile kini. So we understand ukuthi uJesu uzofundisa uthando, but umfundisi kuthiwa akafanele athinte inyawo zabantu ukuba uzoba banama germs. Akufanele kuphuzwe inkomshayo yodwa yesidlo sakusihla ngoba abantu banama germs. Ngiqinisile ngithi kini, incebo ayinkulu kunenkosi yayo. So uJesu mekwenzile nathi sifanele ukwenza. Why wena manje ufike kuhambe ngemoto enesonto emhlanje uJesu uyahamba nabafundi bakhe ngezinyawo? uJesu wehleze nabafundi bakhe. Why wena special we first lady ngapha wena ngapha we first gentleman? Esihogweni wonke umuntu one first lady, wonke umuntu one lady apostle, wonke umuntu one mama umfundisi, bonke labo udumo lwabo, ibandle labo. Nothunyiweyo kamkhulu kunomthumileyo. Thina sithunyiwe ukuthi soshiya izwi, asithunyanga ukuthi sothola izikhundla eziphakeme. Uma nazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. Yini? Uma nazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. Mina nilandela abantu obanako bavela ku TV bahamba ngezimoto banitshela izinto ezisabisayo bese nibona ngempela bathunyiwe ngoba nangu bahlala emizini ebizayo bathi uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi ukubizile kwana kunengcebo moshe isikhathi ngibusisiwe nina ngoba nizwa lezi zinto futhi uma nizenza uma ngayenzi lento wena ufuna ukukhonzwa wena uphakanyiswe ubekwe phezulu ubekele usofa ugold
Unkosikazi wakho uhlala lapha nezinwele zokufakela lokho ephenga izinwele zakhe lokho ephebeza izinwele zakhe ephephethe izipho zakhe. Jezebel kwi-pulpit. Nomkhwenyana wakhona oyinceku kwaSathane. Nika incwadi ezenzo kubona bonke abantu abafuna iqiniso nabantu abafuna ukuhamba noJesu ngokwezwi. Incwadi ezenzo 2:38. Noma bakhonza abantu abafuna ukukhonza izwi. Mase kuziwe ezwini bakunika yonke inhlobo ye-excuse lokuzilandulela ukuthi kwenziwa yini bangakwenzi okunye. Uzohamba naso lo ma excuses akhe ngenamsebenzi esihogweni. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, "Madoda bazalwane, siyakwenza njani na?" uPetru wayesethi, "Phendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika Moya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo." Ufuna izwi? Ufuna ukusindiswa? Ufuna ungcwele? Yenza le ncwadi le. Hamba uyebheka uthi incwadi ezenzo 2. Sukela ku verse 1 kuze kuyofika ku verse 42 or verse 43. Bese emva kwalokho kwenze njengoba isho ke ku verse 38. Ethi phenduka manje bese emva kwalokho ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethela kwezono zakho, ziningi izono esizenzile nesizenzayo, sazi noma singazi. Sifuna intethelelo, sifanele ukuhlezi sicela intethelelo ukuze sifikelele ekumazini nasenkazimulweni yakho uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, kukho ukuthethela kwezono zabo, baza kusithinta kule mniningwane abayibonayo ku screen. It's either email address noma iphone number. Uzokwenza ukukodwa kwakho ukuze sikwazi ukuthi sikhulekele ukuthi uNkulunkulu ezindlela sifinyelele kuwena ungene emanzini. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi nomusa wakhe asenzele wona ukuthi sikwazi ukufinyelela lesikhathi. uNkulunkulu aqhubeka sigcine size siphinde sibonane futhi ngokuzayo kusasa ekseni ngo-11 inkonzo yangesonto. Kubona bonke abantu abafuna ukubuza imibuzo manje neBhayibheli bangasithinta futhi kule mniningwane oyibonayo ku screen. Jesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi sakhe nangomusa wakhe. Aqhubeke ahlisele umusa wakhe kuthina sonke ngamandla akhe nangentando yakhe. Siyabonga. Sifana umkhuleko brother mina nje. Babona amandla Nkosi engcwele egameni elihle namandla uNkulunkulu namandla siyathoba phambi kobuso bakho ntamama. Siyabonga uNkulunkulu wethu izwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyathoba kuwe Nkosi namandla, siphakamisa ukubonga Baba izwi lakho eliqiniso uNkulunkulu engcwele. Siyabonga Nkosi namandla ukukhuluma nathi kuntambama uNkulunkulu wethu. Kungaka Nkosi besingakwenza uNkulunkulu namandla. Zingaka izinto ezenzakayo ezweni Nkosi, kepha ke uthe namhlanje Nkosi masihlale phansi Nkosi, sizidle Nkosi, silalele izwi lakho. Impela Nkosi singafakaza Nkosi namandla sisho sithi izwi lakho impela Baba liqiniso uNkulunkulu wethu. Impela Nkosi liyahlaba enhlizweni Nkosi, kanjengoba isho imbhalo uNkulunkulu namandla. Siyabonga Nkosi yethu, siyabonga uNkulunkulu namandla. Siyacela ke Nkosi intethelelo, siyacela ke uNkulunkulu namandla usithethelele uNkulunkulu wethu ngokuba siyona Nkosi namandla phambi ngobuso bakho. Siyaxusa uNkulunkulu engcwele ukuthi usithethelele Nkosi engcwele lapho khona siphambuke khona Nkosi namandla, lapho khona sinyathelile Baba imbhalo yakho, nalapho Nkosi singazi uNkulunkulu engcwele senza Nkosi ngamele sikwenze. Siyacela Nkosi ukuba usithethelele Nkosi, uhlanze uhlambulule Nkosi, kungathi ukuthi siyafunda Nkosi imbhalo yakho engcwele, kungathi ukuthi siyahlala siyalalela Nkosi kepha utholakala ukuthi imisebenzi ayikho. uNkulunkulu engcwele siyanxusa Nkosi, singagcini ngokuthi siyakholwa kepha Nkosi imisebenzi yomngcwele ngayikho, ukuba uthe Nkosi namandla kumele sibe ngcwele. Lokho Nkosi kuyisiyalelo wonke umuntu Nkosi obiziwe ukuba Nkosi namandla abizwe engcweleni ukuthi enze Baba intando yakho. Sibiziwe Nkosi ukuba sibe ngcwele. Siyacela Nkosi amandla, siyacela uNkulunkulu amandla, uNkulunkulu engcwele usipha amandla Nkosi,
ukuba njengoba izwe Nkosi liyisitha sethu, njengoba uSathane Nkosi eyisitha sethu, kanjalo Nkosi nenyama yethu uqobo Nkosi iba yisitha sethu uNkulunkulu engcwele. Ekugcineni imbhalo yakho, ekugcineni Baba izwi lakho, siyacela Baba amandla, siyakhuleka Nkosi, sikhulekela odadewethu Nkosi nosisi bethu Nkosi, abalalele Nkosi enamandla, siyabakhulekela Nkosi, siyaxelela umusa kuwe uNkulunkulu engcwele ukuthi Nkosi yehlisele umusa wakho kwabakhethiweyo bakho Nkosi, ukuze sikwazi Nkosi ukuhamba le ndlela ngokuqiniso, sifane njengoPaul Nkosi engcwele washo wathi umqhudelwano ngikwazile ukuthi ngiqede Nkosi, ukholo lwami ngiliqinile. Nathi Nkosi makube kanjalo Nkosi, sihambe kanjalo, sigcine ukholo lwethu zingaki ilingo uNkulunkulu engcwele, ngoba baningi abawayo Nkosi ekholweni ngenxa yelingo Nkosi nangenxa yenjabulo yesikhashana. Siyacela Nkosi ukuthi nathi singabhubhi Nkosi, ukuthi sezizwile Nkosi kepha kutholakala ukuthi ithela zikho. Siyacela amandla Nkosi engcwele, wena othembekile Nkosi, othezwini lakho loyo ngqongqozayo Nkosi uyakuvulelwa, loyo celayo Nkosi uyakuphiwa Nkosi, loyo lambuleyo Nkosi wena uyakumsuthisa. Siyacela Baba even ukulambela Nkosi izwi lakho, ukulambela ukulunga ngaso sonke isikhathi egameni elihle lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu, siyakubonga Baba, siyawubona umusa wakho Nkosi engcwele, siyawabona amandla akho empilweni zethu uNkulunkulu engcwele. Siyakubonga Nkosi, impela siyafakaza ukuthi wena uyinkosi noNkulunkulu womhawu Baba, udumo lonke lukufanele Nkosi. Wena uyinkosi, wosana kuwe, wena omili ngunaphakade Nkosi, okhona Nkosi, owayekhona nozayo. Siyabonga Nkosi uJesu Nkosi wenqamandla, siyabonga uNkulunkulu wethu, udumo lonke malube kuwe egameni elihle namandla kaJesu Kristu waseNazaretha. We honor you Lord. Amen.